Bhayisikobho sihamba necrew. Ngihlukumeze ngani? Umthela ngamanzi ashisayo futhi. Umthela ngamanzi ashisayo. Manje ngoba kuyashisa nala endlini le. Yashaya everyday. Manje umntana okay lo mntana ushiswe yini? Awutshele mina ushiswe yini lo mntana? Mama. Oh, mama. Usuke ebusweni bami. Ngicela usuke ebusweni bami. Marulwelani ngani mama umntana? Awutshele wena. Yini lento oyenzayo? Yini lento oyenzayo? Uzodlala wazi khona wena. Ngicela usuke ebusweni bami. Suka ebusweni bami. Sabelo yini le? Umuntu omdala. Yini lena? Okay, lengane leyo ishisile umuntu omdala. Bokukuthukuthela. Bokuyithukuthela. Manje kube ishonile. Molweni manje sibulisela lapho kuni nonke emakhaya. Lami igama ningu LAVAWS pronounce lover sinkomkane abandaziyo banibiza ngo Mr Nzokulayita mshanami. Well guys, namhlanje nibhalele my brother lana umncinci. Uthi unenxaka abanayo ekhaya bacela nje uthi Jozi Bhayisikobho ingenelele ngoba sokumoshakele already. Ngathi thina simosha ixesha mangabe uyasibiza si Jozi Bhayisikobho. Simeka sure ukuthi sikhawuleze sifike la khona sizokunceda enkingeni onayo. Phuthu njani? Sabona Khotman njani? Ngiyaphila nami. Bengisacela nje ukuthi usitshele ukuthi igama ubani and why usibhalele namhlanje la eshowini yethu. Yeah, Khotman igama lami ngusabelo ngina 16 years ngibhalele kule show le namhlanje ngoba umama uyasihlukumeza. Umama uyistar kwa Khotman. Njalo mangahlezi abuya ebusuku Khotman uyaphuza Khotman uyashaya mina nomntana kithi Khotman. Ngibhalele iJozi Bhayisikobho ukuthi izosiza Khotman ngale nxanke esinayo endlini yabona Khotman. Yebo umama wethu ushaya everyday Khotman yabona nokuthi akasiphekeli angeni isikolo ngina 16 umntana kithi na 14 Khotman so angisangeni isikolo ngenxa yaka mama umama uyahlukumeza Khotman so ngihlezi ngiphekela umntana kithi ukuthi yena akhona ukuya esikolweni so mina ngisangeni isikolo Khotman lasangibhalela iJozi Bhayisikobho. And una 16 years? Ngina 16 years Khotman. Hayi wena umama ko ubaba uphi yena ubaba akasaphilanga emhlabeni. So washona kudala. Ngiyaxolisa mfana kithi ngiyaxolisa mfana semzini kuko konke lokodlula kuko. Mara uyasho ukuthi umama umuntu onjani ngumuntu odakwayo ngumuntu omhlanje bophuza utywala. Umama umuntu ongasinakekeli mina nosisi Khotman mangakutshela eqiniseni istory siside Khotman umama uhlezi abuya ebusuku ngabo 11 uyashaya mina nosisi ukuthi asiphekanga akathengi groza expect ukuthi mina ngingaya esikolweni ngihlale nginakekela usisi umntana kithi umncane story esinkulu bhuti umntana kithi ushile bhuti la ebusini ushile la ebusini umama umshisile umshayile ebusuku abuye ebusuku adakiyo aphuma kuphi emathaveni athi umntana yena bekaya ngesikela bekaya esikolweni ngamtshela umama ngathi umntana uyaya esikolweni mina yimi engingaya esikolweni ngenxa yakhe angisangeni isikolo manje washaya umntana washaya nathi. So manje uthi ushile umshisile? Ushile umntana ngingakisa la ngihlala khona manje sokubonisa Khotman. Hayi wena umshise kuphi nendawo mhlawumbe? Umthele ngamanzi Khotman so ushe indawo ushe nala ebusweni Khotman kabuhlungu Khotman. Ngiyasikisi mntwana. Mama nangifika manje umama ngafuna ukungishaya. No hayi sikisi ntwana manje but yabo isibindi sakho naso njengomntana omncane ukuze usithathe lesinqumo sithathile namhlanje ukuthi ubhalele iJozi Bhayisikobho ngiyabonga ntwana yami because is either benizo one of you bekazogcina sekabulawa na ngulo mama lo. I can't wait nje ukuthi ngimbone face to face and una 16 years yini ozoyenza una 16 ungasangeni nesikolo ungumfana omncane kanje. Bese ngena choice Khotman ngabona iJozi Bhayisikobho ngabhalela ama number Khotman ngathi hayi maybe yona izongisiza la sangibize mina. Esikisi ntwana mara yena umshiye khona endlini umama manje. Ngishiye khona endlini angimtshelanga nokuthi ngiyaphi ngithi ngisajika la eparkini yabona. Uncedile. Yebo baba akazi Khotman ukuthi nikhona ngoba uyasihlukumeza ngimtshelanga ukuthi kunabantu engizombizela bona. Bakuyena kudala ngimtshela ukuthi mama la so shona khona uzongena enkingeni. Uzongena because vele bekazogcina enibulala. No ntwana nami ngicela ukuthi sihambe siyoyibona le ndaba. Awuthi akukho kude angithi nala isikhona. Akukho kude baba. Siphuma kanjani? Siphuma kanje siya straight. Siya straight. Mr Jones, let's go. Mr Blexina, let's go. No, ntwana nami ngisafuna uku-understand something lana encane. Uthi ingane yona manje ngoba makamshisa ushiswe uyena. Uphi umyisile esibhedlela mhlawumbe umama kanandaba nathi Khotman akamisanga esibhedlela utheni uzosibona umshise ngamabomu nakhona for ukuthi uthi umshisele ukuthi umntana akaya esikolweni umntana uyaya esikolweni uyena usuke engekho esetshwaleni esetshwaleni ubuye ebusuku everyday Khotman ubuye ebusuku everyday uyashaya mina nosisi wami. Wait no bese ngithukile nami ukuthi mangizohlala ngendaba ekanje sogcina u41 phakathi kwami nosisi wami. Mawuthi wena ingane yakweni ishiye ubuso
kusho ukuthi lokho it was quarter to ukuthi engambulala enganibulala nobabini instead. sobabili khotmani and ubaba akasekho emhlabeni ukuthi angasivikela yabona Ngiyaxolisa ntwana yami, ngiyaxolisa cause asangibhalela ijozi bioscope khotmani, so ngicela usizo lweni ngawo konke. into efresh lena Into efresh ingayabonakala babona, ngayibona. and akayanga esibhedlela. Yebo baba, bengisaba nokufonela amaphoyisa ngoba uye umuntu ongisele ngaye emhlabeni, kodwa yena uyasihlukumeza baba, uyashaya yena kabuhlungu baba, yena ngithukile la ngikhona namanje ukuthi siyendlini. Ntwana yami, inhliziyo yami, no ungathuki, sizokuprotecta thina and namhlanje kwamele istophe yonke lento oyenzayo umamakho, cause into ebuyingixake nina abantu abadala lapha emakhaya ukuthi umzala kanjani umntana umzise emhlabeni sogqiba wena ngokwakho, kube wena futhi ojika umabuse, kube wena ofuna ukumbulala ngokwakho umntana umphathe 9 months, wesiphathi ngumuntu wesifazane, wena umuntu onguyena owathwala lo mntana for whole 9 months esesiswini sakho. Into ezikanje zivisa ubuhlungu njengami, like invisa ubuhlungu because ngumntana ongumfana lo enithetha naye and akakayiboni ifuture, akazazi nokuthi ufuna ukwenza ini, I'm sure kumanje lifeini ngoba engangeni nesikole La ekhaya ba. hayi ungesabi wena, khuluma nathi yabo masifika la Ngivikele khotmani, No, ngiprotect. sokuprotecta ntwana yami mangabe ukhona. Nangu ma. Oh yelo, Uye lo ma. oh okay, Askis. akasahlonipheki. Sabelo kwenzakalani la? Abobani laba? So yangihlanyisa mntalandini, yini inkinga yakho? Abobani ngibizela abantu abobani laba? Abobani laba? Abobani? Uzohlala wazi khona wena. Ngicela usuke ebusweni bami. Suka ebusweni bami. Sabelo yini le? Umuntu omdala. Yini lena? Yini? Umuntu omdala. Yini? Ma. Yini? Mama. Mama. Uzokuhlanyisa wena, ungangihlanyisi wena. Mama, kanti ulwela yini kanti? Umuntu omdala, wait, Flexina bamba lo mama. Bamba lo mama sibali, bamba lo mama. Flexina bamba lo mama ningibambeleni. Mama. Uyangihlanyisa wena. Mama. Uyangihlanyisa. Mamela, mama. Ngicela usuke ebusweni bami. Uzosimamela. Ngicela usuke ebusweni bami. Mara ulwelani ngani mama omdala? Awutshele wena. Yini lento oyenzayo? Yini lento oyenzayo? Ozala, sikhulume naye kahle umuntu omdala. Asikhulume naye kahle umuntu omdala. Ungangihlanyisi. Usitshela ukuthi Ungangihlanyisi. okay, sicela usimamele. Ungangihlanyisi. Because uhlanyisa thina inkinga manje. Ngithe Siyakuhlonipha susele umuntu omdala, siyakuhlonipha thina ungangihlanyisi. sikusabi njengeyingane Ngicela zakho. unyeke futhi. Mamela. Ngicela ninyeke. Mama we. Ngicela ninyeke. Mama, listening is a skill, uyayazi leyo nto. Uzokwazi ukusimamela? Yini le? Mina igama lami ulava si from iJoseph Bioscope sihamba necrew. Ngihlukumeze ngani? Mama, Ngicela ususele njani, futhi. khotmani? Ngicela ususele Ntole, anginazi. uphi siswa. Sisi wami. Anginazi. Aningazi, ngicela usuke Ngifuna ukuyibonela. Okay. No, uphi? Uphi? Sabona wena nani? Sabelo yini le? Sikumeza ma. Sabona. Phakama. Unjani? Umuntu omdala yini le ngiyibona la? Umthela ngamanzi ashisayo futhi, umthela ngamanzi ashisayo. Manje ngoba kuyashisa nala endlini le. Yashaya everything. Yo, Mr. Jones, please come and take this lady, put her outside. Phela makushisa kanje akumelanga umuntu oshile ehlala endlini kanjena. Ngicela niphume lapha. Umuntu Ngicela omdala. niphume lapha. Ngithe kuwe. Mamela la uyasikwatisa yabo manje uyasinyanyisa. Ngithi uyasinyanyisa manje umuntu omdala. Yini umuntu omdala, umntana waba nje? Mr. Jones, ngicela ukuthi please find there's a couch ne, put behind here and then just pull this. Wow. No, umuntu omdala ozala na ntana yami ozala. Ngenaphi mina? Umuntu omdala right line talk. Ngi-right. Umuntu omdala Wena ubazele labantwana. Wena ngizokubonisa. Uhlezi asethaveni futhi, umama uhlezi asethaveni. Umuntu omdala labantwana ubathale 9 months. No, awutshele mina labantwana ubathale 9 months. Mama, lo mntana una 16 years. Angazi. Lo mntana omunye uthe una 14 years. Right line talk. Ukwenzani? No. Bengifuna ukwenzani? Before sithathe decision esoyithatha. Manje umntana okay, lo mntana ushiswe yini? Awutshele mina ushiswe yini lo mntana? Wena. Ozala ntana. Ungitshele lento ngitshele yona. Ushiswe yini lo mntana? Umthela ngamanzi ashisayo ebusuku, abuye etshwaleni, abuye ethaveni. Mama, uyayikhumbula lento robudakiwe? Angazi. Umuntu omdala, Mrs. Plexina, bring this guy. Mr. Jones, please help Plexina, bring this lady here. Umuntu omdala, uyayibona lento engiyibonayo? Mangithapheka ngithi akafuna So manje you have a right yokuthi uyenze kanje umntana. kusho kona ke. Umuntu omdala right line ntoko Impela. umuntu omdala uyasangana uyangiva ukuthi ngithini? You are sick in the head. Lento yenzayo awukho right. Umuntu omdala yini? Okay, mhlambe yini? Akukho la ngena khona. Angeni isikolo ngenxa yakho umama Why lo mntana engayisikolweni? Akuzange ngithi angaye esikolweni.
Mbuze mama wathi nginakekela usisi wathi ngingaye esikolweni ngihlezi ngipheka every day. Lo mntana una 16 years for heaven's sake. Una 16 years. angazi. Lo una 14 years lo mntana. Sabelo uyangilinga. Okay mama, mamela la. Mama. Mama kanti why Ngicela sikhulume kahle ngibabizile labantu ukuthi bazosiza mama. Siyakuthanda singabantwana bakho mina nolani. Siyakuthanda. Cela usichithe singabantwana bakho sikwenzini yini sikwenza yona emhlabeni ukuthi mina ngingaye esikolweni ngicabangele nami ngibe ne future mama. Ngiyacela mama. Umuntu omdala ingane zakho lezo siphathe 9 months. Angeke uzukhohlakale ngalendlela leyo ukuthi lo mntana ushile ucabangani lesilonda sizoyipholela manje. Sizophola. Sopholiswa yini? Eclinic since umthele ngamanzi abilayo umntwana akaya eclinic and angathi awunandaba ngicela ube nendaba nathi mama usinakekele singabantwana bakho sakuthanda nengiyazi nawe uyasithanda mara mama iba nenhliziyo phakathi kwakho mama kuyo le abuse obadlulise kuya abantwana still usakwazi ukuthi ekubize njengomzali ethi uyakuthanda. Mama uya understand ukuthi manje ingane zikhona bonyawo babafana bahlala estrathini bengenakhaya ngendlela yokuthi mhlambe insusa sometimes isuke ilayi bazalini. Uya understand leyo pain. Sometimes kunabanye abantwana lo mntana uyintombazana mengadecide manje ehambe lala nabafana ejike edayise ngomzimba wakhe wena uzofila kanjani ngomuntu omdala? Angiye esikolweni ngenxa yakho mama cela ube nathi umuntu omdala uyabona kodwa yonke lento esikutshela yona ngeke uzala umntana umzise la emhlabeni. Cela ukuphuza utshwala mama ngiyakucela mama. Cela ukushaya every day mama. Sabelo ayikho into enganenzeli yona la endlini. Ayikho yini obenzela yona? Ayikho into enganenzeli yona. Unenzela yini kanti? Ngenzeli lutho Khotman umama ngimncenga every day ukuthi angaye tavern asiphekele. Uexpect ukuthi mina ngumntwana ona 16 ngiphekele nomntana ngithi ngeye esikolweni. Ngihlala endlini mina. Ngihlele endlini. So wena ngcono uyohlala etavern ubona ngcono. Manje ingane zakho zifundiswa ubani njengomzali? Umzali ngokhulile labantwana. Ukhulile umntana ona 16 years umuntu omdala ongaye naso esikolweni. Mele bazicabangele. Bayicabangele bena 16. Njani mama ngingakwazi ngingana neuniform yokuya esikolweni angithengelanga iuniform mama. Mara unayo imali yokuthenga unayo yokuthenga ibhiyo ihlezi asetavern umama every day. Ngoba bayisayihola igrant labantwana ngoba lo mntana lo mntana una 16 usayihola igrant. Lo una 14 usayihola igrant. Leyo mali uyisaphi umuntu omdala uyayiphuza. Uthenga ukudla. Kunokudla boyela endlini. Ngabhuti ngoba ngisho ukuthi mele ngiye estradeni ngiyophandela mina nosisi wami ukuthi ngizobuya ngipheke ngenze ukudla. Umama uhlezi asetavern ekseni from ebusuku every day. So mina ngisazi ngimcela ezumzali ukuthi asisize abe nathi. Ngisiza hayi ukuthi angisize. Ubasiza kuphi umuntu omdala? Okay, lengane leyo ishisile umuntu omdala. Bokuthukuthela. Manje kubishonile kubibizwa ngani manje leyo nto kubishonile lengane. Kube uyibiza ngani? And uyabona ukuthi lento oyenze lana is a crime. Uyayazi leyo nto. Umama akasithanda umama akanathando for thina from kudala. Awusikhulisanga mama. Anginathando kanjani? Anginathando kanjani? Uthando lo setavern mama. Uthando lolu shisa umntana ngiyaya vele. Uthando lokushisa umntana. Manje ngihlale ngizikhukha phela endlini. Umuntu omdala mina ngiyabona kungcono. Angicwe kanjani? Ngiyabona kungcono. Ngabe uhola igrant I'm sure le mali yenu yegrant uyayithatha nje uyiphuza. Ngiyathenga ukudla lapha. Kuphi ngoba bathi abana kudla. Ngilala ndlela every day. Umuntu omdala angisaya esikolweni. Hayi no wena uhlule angithi kuyakuhlula umuntu omdala ngestradini. Okay mama angithi kuyakuhlula ukuthi ube responsible for ingane zakho. Thina sokubuyisa umqondo sokusendaweni ezobuya ikubuyile umqondo kancane. Uyazi uzoyifind out uma ufika ngaphambili angithi wena ushisa ingane. Lokushisa ingane do you know ukuthi icrime iphutha yazi umuntu engabulala umuntu ethi iphutha. Mr Blexon please thathani lo mfazi nimfake evenini. You are going to the police station siyakubophisa wena. No siyakubophisa wena. Siyakubophisa lokho. Yeah Mr Jones please put here and then you come back ne because I want you to lift this kid. No I'm here Mr Jones uzokunceda. Nana sengisaba nokukhulumisa kakhulu ngoba usemapainini. Ngiyakubona ukuthi ngicela uzama ukumthathela something a t-shirt or something so abazofika bemvale ngayo le ngaphambili. Guys mina inkinga ngiva kubaleka negazi igazi lami liyagijima ngeke umntana ezibe nje umzale umntana umzise emhlabeni kanti ufuna uzombulala wena ngokwakho. Una 16 umfana lona una 14. For heaven's sake guys uyenza kanjani into kanjalo? Uzukhohlakele ube ngumzali uzukhohlakale nezingane zakho wena ubona ngathi utshwala into engcono ukuthi izokuphilisa kangcono.
hayi babukeli mayingabe unenkinga nawe lapha emakhaya ngicela ungalibali ukuthi usibhalele on josephiscope.co.za ongalibali ukuthi ufollowishe inkundleni zethu zokuxhumana sikhona lapho ko Facebook we are josephiscope sikhona no ku TikTok we are josephiscope everywhere mangabe unenkinga nje umake sure ukuthi uyasibhalela lana ku josephiscope thina so make sure ukuthi siyanceda sizofika ekasi lakho Mr Jones please my good say please try to just lift here mfana uzofaka lo mqamelelo phakathi endlini ne Mr Jones uzozama ukumncenga nje ish please don't try not to hurt her ne ish hey, this side is painful Mr Jones ntanga ngicela ufale lana uvale endlini ne yeah uvale endlini uvale namafastela lapho guys so into soyenza njengamanje ngoba siyabona isituation le ingane lenzi sizoyithatha thina siyiJosephiscope sizise kuma social workers abazozinakekela bemane bezichecka bemake sure ukuthi umfana siyambuyisela esikolweni simake sure nomntana ukuthi bayabuyela esikolweni bonke befunde bezoba nesasa le right ngoba ama social worker yibo kuphela abantu abazosinceda ngoba ngiyabona ukuthi ayikho ifamily eseduze for labantu so bathatha ke simvolve abantu be social workers because ama social worker ibona mayingabe bashota ukudla whatsoever impahla thina nathi siJosephiscope so make sure ukuthi siyabalekelela guys I'll see you on the next episode umama samusa le police station siyombophisa ngoba what if lo mntana bekafile bekashonile bekazoyibiza kanjani leyo nto ukuthi umntana ushonile and uzibulalele ingane yakhe I'll see you on the next episode Thotho